welokhuzana ungikhanyisele lapho konke engikhohle uyi-address la. Oh. Konke ngikhohle uyi-address. Lalelani la webafowethu ngiyazi vele ukuthi ANC ethumele lo muntu obeshayela la moto uthi ishayise imoto kaZuma. Yaqonda nje yona yodwa nje. Yaqonda nje yona yodwa. We are coming for you Mgodoyi. Plus ngiyinyanga ke kulezi zinto ngiyabuhlaba umuthi ngihlakaza ikhala lisale libe ngaka. Abela baye ekhala losaka. Ngazisho kodwa ukuthi abanye ngohlakaza kuphela ubutabana ngaze ngisho ke. Umbalo lomdala kunani yeye. Angazisho ukuthi ikhale laba lingakanani une nje lo wena wena musuba uduma wena elani amasonto emoto azonibopha amasonto emoto azonibopha amasonto emoto usho nje azonibopha amasonto emoto izandla nenyawo wena mazinyo kamntolo umsindo la yipe icela zonibopha mina zonibopha icela oh hayi saxolisa kodwa akekho mubi njengondosi lana hayi Minister ngela manje Minister nadala ngominister yena nadala ngominister ngempela babophana bodwa manje shumile obethi kuyoba njani Ndosi khuluma iyabuzi MK ubani wabo phezu Zuma simthanda ubani wabo phezu Msholozi ayi yeka seseyivala ivale nisale kahle wetabana hayi cha hayibo nimsandela ngombalula nina wemalume nawo nayi message umubi kamnandi malume ungenaphi ucele la ungenaphi Ndosi uminister maphoyisa